Yazinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhande Ezo TV show ulethulelwa uMzothule Shembe DJ Bhonya no BGK Mbuyisa isinga sikaNodumo ezomdabu amasiko nobuciko ngena ku-YouTube njengamanje uklikhe ulike Yazinohlonze TV. Sakunjalo mbuke lapha ekhaya igama lami uMzothule ngokashembe isibongo umfuka sikobdila khala masokito ababedotshele epahleni umphendlemani umama omkhulu kisigaqa sibhodo ongaphathwa ngaphezulu thana kunikana ngoba sonke into zikundile uhande manda cije mambo cije umshololo uTaba Simbili enyanga nqathinya seKlemoti anobone namajuma amabili eshaya ingoma phathi weTabezulu unomakofu umkhodo odikweni ibindi ngithumile lapho wafa mina akangibingelele namhlanje embuke lapha ekhaya igama lohlelo sikha ngenkezo TV show kanti igama le TV sithi nje Yazinohlonze TV. Uyabona namhlanje uvela ngathi shwi ngale emthunzini emanzimeleni ngodonsa ngempela phana insizwa bathi umantshitshi ngema esho kwahle kakhulu ethi amagusha nansi ingoma ithokozele.
Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya kwingoma emnandi ngendlela esimangaliso ethi amagusha eshawo ngempela phana insizwa bathi uMatshitshi umfokangema. Ngiyathokoza ke embukeli lapha ekhaya ekuthena ukuthi nawe uyithokozelile lengoma uke uMatshitshi engokangema khona la. Matshitshi angikubingelele mteka baba. Kuludu umlobozi wekokolosho othe ngalala phezulu. Sanibonani babukele enhlana sezantsi uMatshitshano lwazi ngema lo phansi emthunzini kwesikampeni intombi. Singaqhubeka. Matshitshi bathi uMatshitshi anolwazi angazi ukuthi sothi amatshitshi anolwazi ukuthini noma ayazi ngawe noma ke anolwazi ngoba phela igama ulethiwa izinsizwa mazi kwetha insizwa akufanele ulinqabe igama ngoba egcineni lona livele liqhume kunjalo mfowethu ngizofela mbeke nje ngiqonde ngithi ngqo amatshitshi kuqali ayeqoma athi mayisezoqoma esethanda ukukhetha ebese etshela amaqhikiza ebese amaqhikiza ehlele ukuthi hayike useyoqoma endaweni ethize kodwa namhlanje amatshitshi anolwazi ngoba aseyela wona emasokeni ayi finish uqedile mteka baba mfowethu ake singene endimini yomculo kaMaskandi abantu bezwa njengamanje ingoma ethi amagusha engaphansi kwengoma noma kwi-album esihloko sithi amantombazane ngicabanga ukuthi utrack number 3 le ade sidlala ethi amagusha ake sibuyele emuva mfowethu siyibheke le album ukuthi yini eyiqukethe uma ungatshela umuntu ngoba eyizwile le ngoma ethi amagusha utshela umbukeli lapha ekhaya ukuthi ikuphi-ke manje angathi mayibeka indlebe kule album ekuthola mfowethu ngibonga kakhulu nje ukuthola leli thuba ngoba uma uzoyilalela le album yonke iyakhuluma yonke isukela phezulu angiqale nje lapha ku number 1 shelana amantombazane yekani ukulala nganodwa endlini kubi yankulu indlu uyibona indlu vele benkulu uma uhlala wedwa kanti imani nomuntu iyancipha nikwase nokubonana kahle kodwa mayisinkulu empty akufanele so ke ngangitshela amabhungu ukuthi awashela intombi ze kwakhiweni imisi kunjalo nje bese ngeqa ngisalapha kwesibili elandelayo ithi sanibonani nonke nisaphila na angithi ngiyafika nje phakathi kwabantu awuthi ufika nje ngenhlonipho ufika uqala ngokubingelela uma uzobingele ufica abantu behleli noma ibandla lihlezi ufika ubingelele bese uyaqala ke usho ozokusho ingakho ke ngathi iqala ngokuthi sanibonani nonke bese iyaqhubeka ke isho lokho kusholoyo ke bese siya ku number 3 awu madoda sithi sifuyile kube khona abantu abathatha imbuzi zethu bezihle beyintshontshe beyoyidayisa wrong lokho siyakhuza ngakho ke ngiqonda ukuthi ingoma yami ialbum yami iqukethe ngaso sonke isikhathi ngihlale ngenza umyalezo oqukethe imfundiso phakathi ngaso sonke isikhathi ingakho ke ngithi ngizoqala kulezi nje ezintathu bese ngiyama yabo ngizokahle mteka baba ake sibuye siphinde sibheke endabeni yokuthi siyakubona eindaweni ezahlukahlukene la khona kusuke kuthuthukisa khona umculo sikubone umenywe mhlawumbe ube simenya nje uzothamela uphinde futhi umenye ekutheni ukuthi ozo obheka lapha makuthiwa kuhlonzwa ikhono
nekhono elithile kubantu bomculo ukuze ufike lapho ngoba sikhuluma nange album yakho le ethi amantombazane kodwa ngifuna ukubheka ukuthi isiphi isigaba odlule kusona emculweni ukuze ufike kuleli zinga lokuthi nawe ube inhlolo khono yabaculi uthola ukuthi uba umuntu onolwazi ngoba uma tshitshana nolwazi nje kodwa ube umuntu onolwazi lokuthi cha lo muntu kumfanele ekutheni ukuthi engangena kulesi sigaba noma wena uthatha icategory errong akungene kulomkhakha lo okuyiyona category yakho eright ayiwayishaya esikhonkosini bengiligoso ngangiligosa lengoma uma ngiqala mina ukungena emculweni ngaqala ngokuba yigoso lengoma ngalinikezwa ikhehla la kwaShando ubugoso kwakuthi uma ibiza ingoma ngisemncane ngisafunda isikole bese ngibiza eDwozala usefuna ukubiza ingoma ke yena ngaleso sikhathi bese ngibiza eDwozala bese qala ingoma ke evumisa abantu abadala abavumisa aqede bese thatha ke awuyithathe bese ngiyayithatha ingoma kusho ukuthi waye nginikeza ubugoso yaqhubeka ke lento ke ngagcina ke sengize ngena nasesigincini ke ngokubona iqembu lami mhlambe ekuthola ukuthi bayakhula abantu baphuma ezikoleni sebeyosebenza lapha nalapha ngiphinde ngikhanda abanye sengibakhanda ke manje ngasala nesiginci ke manje asengikhanda ngesiginci ngaqala ke futhi ngavusa iqembu lesiginci uyabona kwaqhubeka impilo yahamba ngabona hawu nasekhaya sebeyijabulela lento nakho sengibizwa kuthiwa hayi awusondele ngapha mangabe bengidlala bekuthiwa usondele ungabotho sebeyijabulela yaqhubeka bayisupporta ke nasekhaya ungabona ukuthi ngoba into ethandwa ngoba ngangadlala ibhola kwase kutholakala ukuthi alifunwa kuthiwa niyalipaquza nipaquza ibhola inkomo ziyona kodwa mase ngene ngapha makukhona into engiyenzayo hayi bafika bezobona sembona ukuthi ngabambelela lapho ke lokho engakunikezwayo ke nguhlonipha kakhulu engakunikwa ikhehla la kwaShando ngoba la ninika ubugoso la lingitshela ukuthi ngelinye ilanga ngizoba yini njoba namhlanje nje sengihambe ngibizeka ngejaji emajajini ngiyajaja uma kukhona imicimbi emikhulu ngihamba ngiyokwenza ama category ngoba ngiwazi onke unganginika ushamene ngikwenzele kunjengamanje nje ngiyafundisa eUKZN ngifundisa isiginci ngine-class ngiyafundisa ngiphinde futhi uthola ukuthi khona enye academy ekhona la eKobawo nakhona futhi ngine-class ngifundisa ama-dance esintu ukuthi isishaman lesi ngoba abantu abasasi isishaman lesi isigenyane lesi umzansi lona umvumo lona yabo akuphi oqhamuka ngakuphi ngoba njengeyigodi sineyindawo ngokuhlukahlukana ukuthi endaweni ethize abanye babiza bathi icansi abanye bathi ucansi yabo yindawo ngokuhlukana but sonke sisuke sikhuluma into eyodwa kuphela bese kuhlukana igodi ngakho ke ngiyabathatha nalabo basemalokishini ngibafaka ingoma beperforme ingoma befunde ingoma okuthiwa isigenyane sinje umzansi unje isishamene sinje ingakho ke sengitholakala eindaweni eziningi ngoba nguthisha eindaweni eziningi nasekujajeni ke ngiyajaja ilokho okwenza ukuthi ugcine sengidonseka eindaweni zonke ngoba ngiyase ngoba ngizazi ingoma ngisho ngivusa ngilela ukuthi phuthuma nakho sekuthiwa kunama category angasi ukuthi yini ngofike ngisho ukuthi le icategory ethile isigehle lesi akafoli lo muntu under umaskandi ufole esigehleni so ningamjaji la mjajeni nga finish Sizwe kahle mbuke lapha ekhaya nawe ngiyathemba ukuthi uyayizwela insizwa umatshitshi anolwazi umfowangema uMadlokovu omkhulu sikhuluma naye khona la sithi khona sikha ngenkezo TV show ngasubscribe uthi has no Hlonze TV siyincokolela naye namhlanje sibuza izinto eziningi nayifundile kakhulukazi ngaphambi kokuthi impela engene emculweni ngoba sikhuluma nange album yakhe kuyona yokuqala kodwa ekugcineni okumnandi ukwazile ukuthi esebenze ekwazi ukuthi ephindele lo lwazi edlulisele kwabanye esikuthandayo futhi lokho Madlokovu engifuna ukuthi sikubheke mteka baba njengamanje kukhona indima ke lesikhuluma ngayo yomculo ke kaMaskandi mfowethu nifunda izinto eziningi angazi ukuthi iage ungakanani mhlawumbe ekhaya kukhona abasakubiza ngobhudi abanye bathi ubaba omncane abanye bathi hayi umalume kodwa egcineni abanye benu senibizwa ngamakhehla thola ukuthi anisamemeki kweminye imicimbi mteka baba akusitshele lapho ukuthi ngabe lapho iqashekeni ke manje ngokuthi ke manje niqashwa
rugby kamaskandi nina enikwazi ukubamba lesi siqi senikwazi ukufundisa ngisho abafundi ngalento kodwa uthola ukuthi kuqhaza abantu abangeke beyichaze njengawe. Mfowethu singeke sikubalule kakhulu ukuthi sikhethe iphele emasini noma bakhetha iphele emasini ngoba umuntu phela usuke enza into ayithandayo kodwa kuba khona lokho ukuthi mhlambe ngokuthi akazi umuntu ukuthi ubaluleke kangakanani bese engakubamba ethathe nje mhlambe udumo ukuthi hayi engathi udumile lowa awuthi ke nithathene engasinjula ukuthi uyishiya ngapha uyibone namasi zaqheqhe zihlala phezulu bese kusala amanzi ngaphansi so ke abantu bebengazi ukuthi lokhana umsoco ungapi kulokhu kudla mhlambe bese gcina kumteduka kanjalo ngeke sibaphikiseke nabo basuke beswa ngendlela beswa ngayo kodwa siyathanda nathi ukuthi bengasiyeki phela ngokuthi nathi sise abantu abaqashwayo angikukile angiseli khehla ngubaba ngoba phela ngizele kunezingane kodwa ngubhuti kwabanye kodwa ngabi ikhehla ngiyinsizwa nje eminyaka yami isephansi kabi iseko 44 uyabona I mean 54 not 44 54 engisho ukuthi ngiseyibhungu nje eliqashiyayo mina ngizobona mangabe uNkulunkulu esibekile suzuyofika ko 70 ukuthi awu mhlambe ke sengiyilikhehla kodwa njengamanje nje ungangibeka lapha nabafana uthi ake sishaye ingoma uzobona umhlolo wena ngiqashe uzobona ngizokahle umnteke baba nansi ke indaba yemsebenzi sinenkinga ke la ekutheni ukuthi izinto manje seyisebenza kakhulu ngobuchwepheshe ekufinyeleleni ngoba usuhlanganisela u50 ubheke kuimpatient manje angisho ukuthi uzothatha umhlalaphatha emculweni awuthatha umhlalaphatha awukho umhlalaphansi ngifusiyelana ke manje ekutheni ke nasa ke isikhathi nesigaba sempilo okusona ezinye zezinto sikufica ngendlela kodwa ngoba umuntu okwaziyo ukufundisa ngibona ukuthi mhlawumbe ungafundiseka kalula ngoba phela ingakho kuthiwa umuntu ufunda zafe akukho ke ekutheni ukuthi ngeke ukwazi ukufunda ngifuna ukubheka le ndaba yokuthuthukisa umculo ke manje ukuthi ukungene ekwenzo ebantwini ngezobuchwepheshe besimanje ake sibheke lokho mnteka baba ukuthi wenza njani wena ukuthi udlulise umculo wakho ufike kubantu ngoba abantu besibuka njengamanje ozothi mawubheka lapha na umculo masethi awu nangu sibanibani ngoba ekhuluma nje ngimbheke manje ngamthola nansi ingoma yakhe ithile ikhona kunjalo mfowethu ngokushintsha kwezinto ke thina besingena nje ama CDs ethu abefakwa ezitolo bese kuba nezitolo ezithile esipromoter sisho ukuthi uzoyithola endaweni ethile nasendaweni ethile ngokufika ke kwesystem entsha lesishintshiwe ke manje itechnology seyishintshile manje sekuthiwa kufanele ungene bengikhona ku YouTube ngikhona ku YouTube zikhona ingoma zami njengethi ugwayi uyayithola umakoti siya kulene sasiyenza ethi emateksini sesishawa umoya zikhona lezo ngoma ezithola ku YouTube manje ke njoba sekufike lokho sengizoshintsha ke ngicela ukuthembisa abalandeli ukuthi sebezoyithola kade bekhala ukuthi ingoma zami abayitholi kuma YouTube nakuphi sezizonke uthola ukuthi khona umuntu okhala nje ethi utwaye inkosi yami mina ngilutholi hayi usazolithola kutwaye zonke lezi ingoma ngizoyithatha ngifake kuma channels umuntu ayithenge on air lokuzini efonini yakhe ayithenge abe nayo kube ngeyakhe so zonke ngiyabathembisa ukuthi nje kuyo lenyanga uDecember nje izobe seyi-uploadiwe zonke Ngizokahle mnteka baba sesizogoqa siye ngasemaphetheleni njengamanje ngoba kubalekile futhi imininingwane ekuthena ukuthi utholakala kanjani ngoba abantu abaningi bayawufuna lo msoco walomculo ngoba egcineni singakukhuluma sikhuluma umsoco siyawazi thina ukuthi ungakuphi njengoba ade elinganisa kakhulukazi ngezaqheqhe ukuthi zihlala lapha phezulu kodwa kukhona lokho okulapha phansi okujosanyana okuwona msoco osuke ukhona masikhuluma kakhulukazi kumakhulunya ngekhekhe lapha ake sibuye ke manje sesiya emaphetheleni abantu abadingayo
ekutheni ukuthi bekuthole baxhumana nobani uma kuya ngokuthi abantu bayafisa ukuxhumana nawe kuma social network ngabe ukhona yini ugudini ekutheni ukuthi ungene nawe ku Facebook ukhulume nabantu uphendula lo uphendula khona uncokola khona uma bebuza ukuthile nako WhatsApp ngoba abanye abantu bathumela imiyalezo nje ngoba bayazi ukuthi mhlawumbe umuntu obusy kuthi masuthola isikhathi ukwazi ukubuyela kubona amen kanjalo wenze njani baxhumana nawe noma kukhona umuntu ombekile ukuthi cha baxhumana naye number 1 ngiyabonga kuma social media ngikhona noma ngekho zonke indawo uWhatsApp 076 8499 712 iyona number enitholakala kuyo uWhatsApp 076 8499 712 inamba enitholakala kuyo kuWhatsApp mase siya ku Facebook uMatshitshi Ngema Matshitshi Ngema uyangena lapha umtholo uMatshitshi bese uyayibona nezinto zakhe nakhona ke futhi ngisazokwenza ukuthi njoba kade ngichaza ukuthi ngisazofaka yonke into yami ke manje ngoba sekufika itechnology entsha akusafani nokuthi besiphusha ama CD so nakhona ngizoyiphusha ke ngizoze ngene ngisho ko YouTube ngelami igama ngizokwenza nje kube khona konke kodwa nje njengamanje uma ngithola inamba yami le 076 8499 712 mase uya ku Facebook Matshitshi Ngema uyamthola lapho ufika ungena uxoxe nami mawuxoxa nami baningi nje futhi sixoxayo nabo lapha na ku Facebook amazwi ongawadlulisa njengamanje usesivala ongawadlulisa kakhulukazi kumbukeli ngoba esibuka lapha ekhaya ungathini kuyena abebukeli ngiyabonga kakhulu nje ukuthi bangisupportile so selokho ngaqala ngoba ialbum yami yokuqala lokuba ngisupporta kuze kube namhlanje yokuqala ka 96 eyayithi we mabuye emendweni akakhuluma uyancenceda kuze kube namhlanje bayangisupporta bayaphusha uma ngithi nginama sengenganominatewa nakuma award baphusha futhi baphusha laba sitholana kuma social media bafaka nabo ayo ngabonga ngithi nje angidlulisa ukubonga kakhulu bese kuzothi ke manje engibaphathele khona manje ngoDecember ngizolaunch ialbum yami okuzobe kuthiwa i-best of Matshitshi Ngema ngizolauncha yona ke ngomhla ka 15 December ngizobe ngilauncha yona ngicela ukuthi balindeleke sobe ngiphethe lapho semphethe nezingqungqulo nabanye ukhona nezinsizwe ezindala engiyithathile ngayifaka njengalokho ngingafisi kube khona umuntu osalayo abalindele likhuluka abalaleli ngoba hayi Matshitshi Ngema usefikile qathatha siyabonga Matshitshi Ngema lo ebesikhuluma naye khona la esithi khona sikhange Nkezo TV show okulula ke njengamanje mbukeli ngaphambi ukuthi sivale nayo insizwa isivalelisa nje ake sidothe nansi ingoma emnandi kahle kakhulu ethi utwayi Matshitshi Ngema ithokozele Ubuhle ababukho
ngiyakhuluma kulishmente ngiyafuna dana khona matshitsha nolwazi umfo kangena phansi emthunzini la ngibuya khona mina wethu sisashakula umfana mama ngithatha ngihlathelwa ngibona ngoba ngazalo ubaba ngizala isalo majomba zakhathela umkhulu bazayiba ngumkhulu ozalo baba ngiyakutshena wethu ingoma le uyayizwa le ngoma hawu lithini ibhele lapha eceleni Monise uzenzile ngeke simkhalele yebo mntana umuntu osingathi uyelo washiya umende sewutholile uzenzile ngeke simkhalele yebo mntana umuntu osingathi uyelo washiya umende sewutholile ofakazi bonke babekhona yebo nanamuhla ubuhle bukhona kulolu yadwendwe ofakazi bonke babekhona yebo nanamuhla ubuhle bukhona kulolu yadwendwe uzenzile ngakhalela lapha ekhaya ingoma emnandi ethi utwayi umatshitshi ngema sasikhona mhlazi ushaya impela kodwa masekuhlukana cha lutho yalibona lolu utwayi ubuhlo babukhona kulolu yadwendwe nanamuhla basababaza ngoba kwakukuhle kakhulu kodwa mase kuyohlukana akusekuhle nje oba kwakukuhle so ngiqondisa lapho inkulumo eshoyo ukuthi noma kungakuhle kangakanani kufanele kuhlale kukuhle akungagcini sekukubi ingakho kwaba khona igama elithi sofa silahlane kufanele nife nilahlane hayi bese kuhamba bese bakhona uqhekeko kungawu uNkulunkulu odale lokho noma kungiyini enithandile ukuthi kwenzeke lokho ngeke sisho lutho ke Nkosi yami cha ngizoyibamba lapho nje Nkosi yami ngeke sisho lutho ngoba noma ubani ucabanga ngokwakhe kodwa thina kufanele sakhe ukuze umuntu afunde ukuthi sengiyona manje angenzi kanje angenze kanje ngiyabonga kunjalo ungathini kubantu sovalelisa sengivalelisa nje ngathi cha ngiyaqinisekisa ukuthi ialbum yami iyeza abanga ukuthi izobithi isihloko sakhona unembeza washona phi unembeza kubantu ngisanayo ke
15 December nilindele izongena kuma social network izongena naseyitolo lapho kufanele ingene khona yonke indawo ngiyabonga kakhulu cela abantu bayisupport. Sibonga kakhulu mbuke lapha ekhaya sibonge nakumatshitshi engokangema insizwe lapha na emthunzini bathi umatshitshi anolwazi ngema suke seliphelele lapha igama kodwa mawungena lapha na kuma social media mawubheka uvela ubheke lapha na uthi matshitshi ngema kumvuka inhliziyo eyimashumshumi umZulu kala ngaphuma sikona balothala abahangula umahlombazi ingungu ngokubala ukhakhale inkomo zingeza kithi emkhayideni sengithi khumu ayibonana ngeso lezayo ngolesithathu la sithi khona sika ngenkezo yepha